umqeqeshi we-Kaizer Chiefs uKhalil Ben Yosef ucela ukuba wonke umuntu azibophezele ngemuva kokuhlula okudumazayo ngo-2-1 neStellenbosch FC e-FNB Stadium ngoLwesibili. Wabe secela uxolo olusuka enhlizweni kubalandeli beqembu nakuba amakhosi eye ekhefini ehamba phambili ngo-1-0 futhi edlala kangcono kakhulu engxenyeni yokuqala. Lezi zinkunzi zaseSoweto zahluleka ukusebenzisa amathuba amaningi amagoli acacile okuyiphutha elibe nemiphumela ebuhlungu njengoba umdlalo ubuqhubeka. Lo mqeqeshi odabuka eTunis ukhale kakhulu ngokuhluleka kweqembu ukuqeda umdlalo ngemuva kwegoli likaFlavo Silva. Amathuba amoshiwe ahlanganisa nelilodwa lapho bekungekho khona unozinto eStellenbosch epaleni, base benikeza iStellenbosch ithuba lokubuyela emidlalweni ngamagoli kaLangelihle Phili negoli lokuwina likaDivine Tatars elishawe sekuyophela umdlalo. uBen Yosef ugcizelela ukuthi kuleli zinga likanobhutshuzwayo okhokhelwayo lokhu kumoshwa kwamathuba akwamukelekile, kanti abaqeqeshi nabadlali kumele bawavuma amaphutha abo futhi bahlolisise indlela abadlale ngayo. Ukuhlula ngalesi sikhathi kukhahlameze kakhulu ithemba leChiefs lokunqoba isicoco seligi njengoba iMamelodi Sundowns inqoba amaZulu ngo-1-0. AmaBrazilians asehamba phambili ngamaphuzu angu-8 ngaphezu kwamakhosi esiqongweni seligi. uBen Yosef uveza ukuthi asikho isikhathi sokudabukisa isikhathi eside njengoba iqembu kumele ligxilise ingqondo yalo kwiSoweto Derby bebhekene ne-Orlando Pirates kulomgqibelo. Ukulungisa isimo sengqondo sabadlali khona ukuhamba phambili kwithimba labaqeqeshi njengamanje. uBen Yosef ugcizelela ukubaluleka kokuba nomqondo ohluzekile enxenxa abadlali ukuthi bangakhungatheki ngenxa yokuhlulwa kodwa bakusebenzise lokhu njengesikhuthazo somdlalo wedabho zayo. Uthe isixazululo sisodwa kulezi zinkinga ukuqhubeka nokusebenza kanzima enkundleni yokuzilolonga ukuze kuqinisekiswe ukuthi amaphutha abonakala eFNB Stadium awaphindwa bebhekene nezimbangi zabe ezinkulu.